namazwi afakaza ngawo uma kubheda kangaka la izweni kubhediswa ukuthi sisukile emthethweni esanikezwa uNkulunkulu. Manje ke uma sihamba emthethweni kaNkulunkulu zonke izinto zethu zohamba. Yebo. Futhi akufunekayo fanele amathemba ethu entweni nento esiyenzayo sibeke kuNkulunkulu. Bazalwane into ekufanele njengoba size la singamakholwa sifuna ukuya ezulwini. Kodwa uma ufuna ukuya ezulwini yenza umthetho kaNkulunkulu ukuze ungene ezulwini. Manje ke nasekhaya uma ubeka umthetho ukuthi la ekhaya akungenwe ebusuku. Fanele mangabe umntwana ephula lo mthetho chaza ukuthi nawe wena mzali uma uNkulunkulu athi ungasenzi lesisono wasenza ungena kuphi esihogweni. Manje ke ingako nabantwana baphambuka. Yabona engibuya khona ecukutheni abantwana why abantwana benza kaso izinto zonke sishintshe ezweni. Sishintshiswa ukuthi asibambisene endlini. Umlingani wami masibambisene nomlingani. Mangikhuza mina cala bekuthi ubaba mayekhuza noma bengonile ubaba ekhaya mayengikhuza ayikhuzo akhuza umntwana nomama uyancedisa mashaya ubaba uyashaya. Amen. Ukuze lo mntwana angabalekeli komunye. Nami mina baba mama mayishaya umntwana fanele ngishaye. Kodwa noma sengibona ngibuye mama nkuleke kodwa yabona la lo mntwana akenzanga lephutha kusili futhi yabona ube lephutha. Amen. Sisola nesobabili. Amen. Kepha uma ukhona omunye phakathi kwethu athi lo mntwana uright. Umntwana uhamba nobani uhamba nolo right. Amen. Manje ke okuba yiko ukubheda kangaka la izweni. Zonke izinto zethu singalawuleki. Kodwa ke fanele nathi singabazali silawule uNkulunkulu. Kodwa konke sikucelayo mangabe umntwana ephambukile masiguqe phansi sikhulume noNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu uzoyilungisa zonke izinto. Manje ke ngiqonda ukuthi ke nanka amazwi namhlanje indoda ehlakaniphile. Yebo. Iyayakha indlu yayo phezulu kwedwala. Ledwala lingubani? LunguKristu. Yes. Yabona konke okwenzayo ubeka uKristu phezulu. Angeke udilike. Kepha ke lo muntu oyisula uyakha indlu yakhe esihlabathini. Zifike izimvula isuke le ndlu igukhuleke iwe phansi. Manje fanele umuntu uma wenza ngokuhlakanipha kwakho ukuthi wena lelikhaya leli ngiliphathe ngenhlakanipho yami ngaliphathe ngenhlakanipho kaNkulunkulu. Lizodilika lelikhaya. Kepha Nkosi konke ngikwenze emthethweni kaNkulunkulu. Okubalekile abantwana basekhaya nani insizwa. Yebo mphathi. Khulani nimazi uNkulunkulu. Yabona mangakubekela ispeech mina ukuthi ngikhule ngenye indlela. Maybe ngingako ngikhona la. Ngangaba ngikho. U-anti wafika ekhaya sisigcwele sonke endlini wabuza wathi wena ufundelani esikoleni? Wathi omunye ufundela kumabhalane. La unomusa wafundela wathi ufundela uphoyisa. Hayi wathi ufundela umnisi. Wathi lo mfowethu ose-8 wathi yena ufundela kuma mabhalane. Ngathi mina babathi babuza mina uantu la e-Orange Farm uyaphila ukhona la e-Orange Farm. Uye obaba uye yedwa uanti. Okhona. Wathi mina ngifundela ufundisi ngangubusahlela bazalwane. Ngangenzela ukujabulisa ubaba. Ngangijabulisa ubaba mina kahle kahle ngangazazi ukuthi ngifundela ini. Kodwa ngathi mangona ngalelo gama ngathi ngifundela ufundisi. Ubaba wahlala phezulu kwami. Wagcilela kimi ubaba alokajayela ngakimi. Wathi uyazi yini uma ufundela ufundisi uzohamba uyoshumayela lamasonto labelungu. Yabona boLutheli abekusawonke lamasonto abelungu. Wathi uzophuma ungena yonke le ndawo. Hawu ngathi cha baba mina ngizoba i-children of God. Njengoba ngihlela i-children of God. Ngathi ngizoba umfundisi wase-children of God. Hayi ngabona manje wathi ziyaphetha le ndawo. Waphinde wabuya ubaba kimi. Yendoda. Uyazi lento le ngathi lo ndoda lo yongilandelela kanti ifunani. Wena ngibuza athi yazi le uma ufunda le uzophuma uhambe ngaphandle. Cha ngabona ukuthi kungcono ke angifuni ukuyofunda nezinye insizwa zakathenje kwaye zazofundela ukufundisa.
ngathi ayi ngathi sengiyayeqa lenqola ngiyaphuma endawo ekufundeleni ukufundisa ngahlala ke kusho ukuthi ngalo ngichubeka ngikhonza uNkulunkulu wangena uNkulunkulu kimi bazalwane cha azange ngenisa ubaba benomthetho wakhe kodwa ngiyawubonga umthetho osho ngwabukhali ubaba unomyalezo ukuthi umuntu ongafuni ukukhonza la ekhaya akaphuma phele la ekhaya kuyakhonza indoda nendoda ngishilo evini ephelile avale igate lakhe athi iphuma indoda ezinye obhuti wami abaphuma bahamba bayophuza ubhuti wami omdala waphuma hamba yophuza athi ke ntamba athi nazonto geza ibhodwe angatholi kudla thina sebenzela ukudla yabona kwangisiza isifundiso leso angezi ukuthi uyasizonda wayenzela ukuthi sikhole yingakho namhlanje ngima phambi kwabazalwane ngoba ngakhiwa ile ndoda ubaba angithi manje khuma ubaba ungakhamini wakho intombazana umama nangidadewethu lapha nomusa ngathi uyawangakho ubaba wangibhilda ngaba indoda namhlanje sengiyakwazi ukukhuluma noNkulunkulu ngathi ngimase ngisuka le ekhaya ngicela baba ngihamba hayi umathandana wami manje kufanele ngize la eJozi amen hayi ubaba ngaya kuyo baba ngathi baba yazi uma manje ngicela lo mama ahambe siye eGoli hayi ngaseGoli ufuna amatoko ngalesi eGoli wathi baba makoti la ekhaya akaphume ayosebenza umama akazanga aye eMagoli ngisebenza le Magoli hlala iminyaka angayile kodwa ngoba unomsebenzi kaNkulunkulu wamkhulula wathi angeza la eJozi weza ngemvumo kababa kodwa kube wali ubaba ngaba kezanga la eGoli manje ngisho ukuthi umthetho bazalwane hamba egameni lomthetho elikhulunywa ngabo mama bazalwane kuhle ukuhlonipha uNkulunkulu asingabali ngezinye into zasemhlabeni kodwa ngasihlonipheni uNkulunkulu sihambeni ngentando kaNkulunkulu hayi lezi ngeke zisisize lezi ngeke zisifake ezulwini lezi zasemhlabeni kodwa ngithanda ukuthi asihambeni ngomthetho kaNkulunkulu uma ugcina intando kaNkulunkulu thathe indlu yakho ulakhe edwalweni elingubani elinguKristu kudingeka nje kuphela sakheni kuKristu amen sibandla abazalwane yabona akusabekisi ngabanye ibandla likaNkulunkulu malibeke kuKristu bazalwane khona incwadi engithintile kuMateyu 21 suka ku28 nethi nje ngithanda nje bazalwane isihloko nalo 28 bazalwane okay engithanda nje ukukhulumela khona bese inkozi yami yokuvala kodwa ke bese ngibuya nje bese ngibuya esiceleni sami ningcolele bazalwane nesicelo awufunde ke apha la Mateyu 21 uverse 28 yeah isihloko sithi ukukhuzwa kwabapriest abakhulu nabafarisi uyabona ke kukhona amadoda ayakhuzwa uma banokulalela uKristu bazokwenza lokho kodwa ke ngithanda la ku28 bazalwane na 29 bese uyema nami ngifakaze lapho bese ngibiyela phansi bese ngikhuluma lokho engicelayo inkosi nje ayaxolisa futhi bengasinhloso yami uthi ngikhuluma awubulisi uverse 28 uthi kepha nithini na umuntu wayenamadodana amabili waya kweyekuqala wathi mntanami hamba uyosebenza namuhla esivinini okay ukhona indoda yabona uthi ngingathini unamadodana lelo baba mabili lamadodana lo uqala ukhuluma naye uthi ngiqela mntanami uyokusebenza esivinini yebo mphathi le ndodana inempendulo ebuhlungu kubaba wayo sikhuluma ngayo le nhlonipho bazalwane siphezulu kwayo le nhlonipho sikhuluma ngayo le nhlonipho oqhubeke lapho ithini le ndodana kubaba wayo mayicela ukuthi ayihambe yosebenza ngalo suku la namhlanje yosebenza esivinini yaphendula yathi angithandi uyabona umntwana olalelayo yabona uJesu ukhuluma nendoda nomntwana okhonza yena uyamcela ukuba makahambe ayosebenza esivinini ori akahambe ayoshumayela ivangeli likaNkulunkulu le ndoda iphendula ukuthi baba angithandi lo muntu uyalalela yini bazalwane
uyalalela yini akalaleli. uyaphinda wenza njani mayihamba Uthi kodwa ngasemuva yaguqa yaya. uyabona iyashintsha ngemuva mayihamba idliwa ilomcabango ukuthi ubaba kodwa ngimphendule kabuhlungu yabona ke into kakhulu ukhuluma noNkulunkulu yebo sekwenzile konke lo uyaphenduka uyaya la athunywa khona Yebo. uyaphinda kuNkulunkulu oqhubeke ncebe Wayeseya kwenye washo kanjalo yona yaphendula yathi ngiyaya Nkosi kepha ayiyanga. uyabona ke uyakhuluma umzalwane uyakhuluma ukuthi ngiyaya enkosini kodwa umsebenzi awufakazi ukuthi uyaya enkosini fanele umsebenzi ufakaze ukuthi ngiyaya kuphi enkonzweni kodwa ngifuna ukuthi ngiye ezulwini Yebo. awubuze lo mbuzo ke manje bayabuza Yiyiphi kulawa amabili eyenza intando kayise na? bazalwane ngiyabuza ke ungithumile ukuthumile mina ngathi angithandi ngajika futhi mina ngathi hayi ubaba njengoba ngithumile angiyi kodwa ke lapha kodwa yabona uyangikhathekisa awuyi ngokuba unjengoba akhulume njengalo okhulume kahle wathi ngiyaya Nkosi kodwa ujike futhi kanjalo akayi la amthuma khona uvumile unecala kodwa akenzi uyabona ke fanele mawenza intando kodwa nje uNkulunkulu uthanda intando ukuthi umntwana kaNkulunkulu mayethunywa ayenze lento uyabona nathi njengoba sibizwe la ngabantwana baNkulunkulu fanele senze umsebenzi wabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa okugcwele makungabi uhambo bazalwane Yebo. masipheleliswe ezwini leNkosi awuqhubeke kayincane kwana Bathi kuye eyokuqala. uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini abathelisi nezifebe bangena ngaphambi kwenu embusweni kaNkulunkulu. uyabona ke bakukhulumile konke lokho kodwa uNkulunkulu uJesu wabona ngaphakathi ukuthi lokho bakhulumayo akusile iqiniso Yebo. kodwa ke abantu abalizwa kangcono izwi likaNkulunkulu yilabo abathelisi Yebo. nalabo abangagcini intando kaNkulunkulu ngoba bakholwa Yebo mphathi bakho. yabona kufanele ube nokukholwa ngaphakathi ungenzi nje fanele ube nokukholwa phakathi yabona labo bantu laba sesibabukela phansi sithi laba abalungile yibona abangena embusweni kaNkulunkulu akufanele sikholwe kangaka nje thina singangena embusweni kaNkulunkulu sisebenze kangaka iminyaka neminyaka kumakhaza namhlanje nizile enkonzweni kodwa amamzukwane wezulu ukuthi umntwana angene ezulwini angangeni bazalwane ngifike ngaba nobuhlungu yazi kuthe la ethema izolo elangeni la izolo hayi ngifuna abanye abazalwane kunomncaba inkosi Majola kanti iyophuma le ngasethonali uyazi ngibe nosizi umfundisi mase kuzongena laba bathatha isidungu weza kwento nje Swazi la ngena wangena laba babema badressa bashaya izithala zakhona beza bazolanda isidungu bafika malathi umfundisi yazi siyabona nonke bazalwane siyanibona ukuthi nizosithatha nisibikise emathuneni kodwa nani dlukisana indlela yethu Yebo. niyazi ukuthi nani niyaya lapha esiyakhona ngabona abahlahla bathi lungisani ningajabuleli ukuthatha thina nisibikisele kodwa nani niyashota kukhona la nishoda khona Yebo mphathi. makungathi ke nathi sishumayele sithi abantu abangena ezulwini kodwa nathi singaye ezulwini khona la sishoda khona masiphelelise ukuthi emawafika lapha babeke funda into eyiningi lapha emathuneni samshiya lo dadi wakamtshali bese samngcwaba ngayibuza mina namhlanje sokuyimi lo sebathatha bangibeka lapha labazalwane nonke niyankonza nifike ningishiye lapha sengisala nobani phela manje senihambile ninishiya vela kanjalo asacaba ukuthi uNkosi yamshiya lapha seniyajika nibuyele emuva yingakho manje ukuthi kuzima kuya phambili bazalwane yingakho umntwana kaNkulunkulu akasebenze ngokuphelele azokwazi mayisuka la emathuneni labazalwane ohamba nabo bazokushiya lapha emathuneni hayi uyabona angeke kuphelele lamathuneni fanele uyazulwini singicabangile ngathi kodwa ngoba bengithi ufuna ukungcwatshela efeni manje kanti babengishiya lapha evele bazongishiya bajike labazalwane vele sekuphelile ngama sekuphelile inkonzo yami yasemhlabeni sekufanele ngibhekele phambili manje
abasangikhumbula umshwathi babehamba nami angeke kathi umshwathi bakusawubona unkosi lapho sengisale ngedwa bazalwane kodwa umntwana kaNkulunkulu kufanele ayengene embusweni kaNkulunkulu noma kanjani bazalwane senzeni kahle siyezulwini sonke angifisi noyedwa yabona ngisayisho legama kodwa kuthiwa okuboshiwe emhlabeni nasezulwini yabona futhi kuba ngumntwana kaNkulunkulu ngiyaziqhenya ukuba umntwana kaNkulunkulu the children of God ngiyayiqhenya ngalo bazalwane ngale gama igama ngiyalithanda yabona lihle masibuzende igama lethu sinabantwana bakaNkulunkulu sambeni sonke sembuzweni ngiyabonga kakhulu into ebengithe ngizoyicela bazalwane hawo sengidlula ke manje ngisakwazi ukukhuluma vala ndoda vala le nto bantu yakho manje ke bazalwane ngiyacela